Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi uzimisele ngokuwugcina umgqiqo wokunqoba kwakhe iStellenbosch kwe-Nedbank Cup njengoba izokwamukela iCape Town City emdlalweni obalulekile weligi ngoLwesithathu kusihlwa e-FNB Stadium. UNabi ukugcizelela ukubaluleka kokugcina amandla afanayo emqhudelaneni nezinkomishi nakuwo wonke umdlalo kuyo yonke imidlalo kungabi khona indawo yokunethezeka. Ufuna ukuthi badlale engathi badlalela indebe ngaso sonke isikhathi. Amakhosi akukhombisile lokho ngesikhathi becebula iStellenbosch FC ngamagoli 3 kumdlalo odlule. IChiefs ithwale kanzima ukunqoba imidlalo ilandelana kule sizini, kanti uNabi uyazi ukuthi kumele iwasebenzise noma yimaphi amathuba ukuze inyuke kuligi. Uyazazi nezinselela ezilethwa uhlangothi lweCape Town City ezingeke zithathwe kancane nakuba kunezinkinga zakamuva, nakuba iCity ingawinanga emidlalweni yayo engu-8 edlule kuyo yonke imqhudelwano. uNabi uqaphe ngawokhozi futhi ufuna iqembu lakhe lidlale umdlalo ongcono kakhulu uma liqhathaniswa nokushaywa kwalo yiCity ngowanile kuqaleni kwalonyaka eKapa.